Cha, nina besilo asidazi yona inkani. Hayi ngoba singamahlongandlebe, hayi ngoba singafuni ukulalela. Ukunikhathalela nje nina besilo. Ukunikhathalela bomageba ekutheni iqiniso alifinyelele kunina. Seningayikhethela nina ke ukuthi iqiniso niyalithatha noma niyaliyeka. Niyalamukela noma niyalichitha. Kodwa okwethu sobe sikwenzile. Umsebenzi wami ukuthatha nje lonke iqiniso ngilibeke phambi kwenu. Noma ke sengingafa mina, as long as ngizofa ngishiya iqiniso liphambi kwenu, ebese nina niyayidecidela ukuthi ngenxa yeqiniso niyangifuna, niyangibulala, noma niyalithatha iqiniso nicubungule lokhu enikutholayo, ebese niyabona ukuthi yini into esiyidingayo njengesizwe sikaZulu. Ake nilaleleke nayo i-recording yesilo esihleze esihlalweni uMisizulu kaZwelithini, la khona edila khona nosisi wakhe umntwana uNomkhosi. Ulalele nje amagama akhishwa isilo uMisizulu ewabhekise kusisi Nomkhosi. Nilalele nje konke nina besilo. Akuyena uMax Makhanya, kodwa iqiniso uqobo lwalo. Nizame nje bomageba ukuthi noma linzima ukulizwa, noma kunzima ukulivuma, kodwa nizame ukuyincenga inhliziyo. Ngoba iqiniso alijiki nina besilo. Iqiniso alijiki. Noma ningamzonda lo olilethayo, kodwa lona liyama iqiniso alijiki. Lima noma eselele lo obelilethile noma esefile. Lisala limi iqiniso ngoba iqiniso liyayilwela nina besilo. Ake nilaleleke le recording ya recordwa uye ngqo umntwana usisi Nomkhosi olamana naso isilo uMisizulu, esekhathele ukubhulishwa, esengazi ukuthi kumele enzeni. Wavela decide ukurekhoda yonke ingxabano eyayenzeka, wayirekhoda yonke usisi. So ake nilaleleke nina besilo, ngoba njengoba seyikini nje kwi-social media, ilethwe kini ngenhloso, ayizanga ngephutha. Ize kini ngenhloso ukuze nina besilo, nina boZulu nizokwazi ukuwazi wonke amaqiniso ezinto ezenzakalayo ngaphansi kobuholi bukaMisizulu kaZwelithini. Nawu-ke le recording ake uyizwele Zulu. Into ngifuna ukusebenzisana nabo. Telling my cows to get out of my property. Just now I put value to that. Sebebona ukuthi amasela lezi zinto lezi. I'm going to lock you up. I'm going to make you look. I will show you to the nation. Hey, don't even try. You'll be my fucking laundry. Okay? I'm on tomorrow. Not yesterday, tomorrow. Yeah. I'm a bitch. I'm forward to. I'm not your brother. Whatever you. Hey, fuck you. Get out. Get out of my sitting room. I'm not going Get to. out of my sitting room. You guys fucking stop. Get out of my sitting room. Get out. Get out. You're not gonna come. You come there, I'm gonna put a fucking restraining order against you. No business. For what? Go talk to my guys. Rubbish. Uyazi. I don't know. I don't wish to know. Fuck you. Get out. Get out.
asa and you know what ngiyaphinda ungibona yazi uyagcina ungibona uma ngifakele ibhefu uyagcina ungibona boom You know that is Boom, false. Febe. You know that is false. keep alive no cause get out Did you just call me Isfebe? Febe get out bitch wathola ukuthi uhlele ifebe man Ngicela uphinde hey, usho. I have no message for you Ngicela umntana Nkosi's kids and tell him umntana lesizwe akatshele uTembe I'm coming for him I'll beat him I want to kill him actually bitch get out get the fuck out wena ngedwa ungangikhuza manje tshela sifeke siphume phum yewena phuma la what happened to him? What happened? What happened? Stay off my fucking property you bitch msunuka nina msunuka mntana Nkosi Repeat that again. Come and repeat it. Come and repeat it. Come and repeat it. Come and repeat it. Ngiyacela kini nokuba ningisize sengeze konke okusemandleni ami ngehlulekile Masani ukubona into kamama ke busa mina manje ngoba sekukhuluma eminyaka sakhuluma umuntu emva